Ushutha ngokhenda ikhemera ngathi sifebe kuze kube nini. Ijatshuliswa yilento le namba ichama amadoda abantu. Kanti yena uyindoda phela futhi akwazi lokho ukuthi lento ayijabulisi nje nomlilo omonyanyisayo. Manje ke Sakubingelela lapho sikomkwele umbulo emakhaya kwesimanzonzo kulethela khona indaba zamaskandi yama phambili nefence khathi indaba zoqala ngophathezweni zokuthi ungizwe famchunu usola ngokuphehla udweshu. Ungizwe famchunu lezi indaba zemlandela emva ukuthi ecommente kwisithombe besipost utshatha umfowanggobe ku-Instagram epageni lakhe. Ungobe kube post isithombe sakhe kuthi usabantu abaningi sebebona ungizwe famchunu lapha comment khona wathi into engenangqondo uyibuka nje udoti. Abantu abaningi bamgxekile ungizwe famchunu bathi leta ayenzile ayikho professional ngoba uzogxeka uphinde uthuka umuntu epageni lakhe. Baze basho ukuthi leta ayenzile ngazethi uyadlala kodwa letelo in the long run izomdalela ukuthi engaqashwa ngoba abantu abamfuni umuntu ongekho professional. Bole emakhaya ngawe wena uyibonile yonke le drama ebiyenzeka lapha ku Instagram njengoba futhi abantu abaningi manothile ukuthi utshatha azange iphendule icomment yakhe ungizwe famchunu kodwa baphendula ama comment angedla nangezansi kwale comment kangizwe famchunu. Bukela emakhaya ngabe wena ngokubuka kwakho ngabe bobabili laba basazwana yini noma cha ngempela base ikuku nepaka. Bukela emakhaya ake sizwe ukuphawula kwakho. Kodwa ezinye futhi indaba ezokuthi Baluphuce Iqatha Emlonyeni Igcokama. Igcokama seliphenduka ihlekisa ku Facebook emva kokuthi lo muntu ekade ecrush yakhe njengoba kwakubonala ngisho ku Twitter libhala lifisela yena uNatasha onotanda kubuka ephinde futhi umlingisi le South Africa odumile njengomtandokazi futhi nomuntu omuhle. Abantu abaningi ke bakuphendula ihlalo njengoba lo mlingisi lo othandwa kangaka South Africa sekuvele izitsolo zokuthi ngathi ngempela banokuzwana kwezothando nomdlalo wePirates ulaunch. Abantu abaningi bahlekile igcokama bathi ushuthi igcokama sebeliphucile Iqatha Emlonyeni ngalo mlingisi lo olanga Maskand. Ngabe wena ibonile yonke le drama lebiyenzeka lapha ku Facebook beqhathanisa zonke izithombe zabo laba phathi kwalochi naye uNatasha. Bukele emakhaya akehlane ku comment section sizwe umbono wakhe. Ezogcina ezokuthi uKhuzani usale ibuza imibuzo engaphenduleki emva kokuthi uKhuzani uthe mayithi nje kwenkundla ezoxhumana usethola ivideo lapho khona ubekhwela khona edilikwa uyena ungizwe famchunu. Ungizwe famchunu ke usenakho ukuthi lokho ekhwele edilika kundla ezoxhumana ethuka abantu. Nalapha kule video le ubethuka yona uKhuzani lapha khona mbize khona ngexoki wambiza ngamasimba wambiza ngenyoka. Uphinde washo futhi wathi inyoka enkulu kakhulu uyena umcineka. Nathi ke video akuyibuke ke mase sizwe umphawula kwakho ku comment section. Till next time siyabonga. Manje umgodi ujatshuliswa yini amasimba lawo ngoba uyazathi kanjena. Ushutha ngokhenda ikhemera ngathi sifebe kuze kube nini. Ijatshuliswa yilento le namba ichama amadoda abantu. Kanti yena uyindoda phela futhi akwazi lokho ukuthi lento ayijabulisi nje nomlilo omonyanyisayo. Manje ke abona ngiyavuma umsebenzi kaJiwa wamukelekile ngoba umgodi umenyanya ukubhubha uthi wantshontshe inkomo le emakhaya le akangayikhokhela kusho yena umgodi kodwa namhlanje bahleli ndawonye. Manje ke kumokelekile ke wonke bekwenza uPhapajiwe ngoba idlozi lakhe limphendulele ukuthi lenja bagcine sebedla egqolunye naye ngoba phela into eyenziwa umgodi wehleba nobunyoka. Manje ke inyoka ihlangene la enkulu kodwa umcineka ngoba umcineka lona ubenza izithutha bonke laba bona bemkhwanda nje ethi uyaqasha bayamkhwanda uvunyiswa nje isimo amasimba. Manje umgodi ujatshuliswa yini amasimba lawo ngoba uyazathi kanjena. Ushutha ngokhenda ikhemera ngathi sifebe kuze kube nini. Ijatshuliswa yilento le namba ichama amadoda abantu. Kanti yena uyindoda phela futhi akwazi lokho ukuthi lento ayijabulisi nje. Ngizwe Uzuma Ngizwe Uzuma Hey, I can tell you insizwa
siqala